Ngiyacela uNkulunkulu ahlale ngakini, ahlale olimini lami, angiqede uvalo olungihlasele. Bengithanda ngizoshumayela Nkosi sikhumbule thina siyabheka esontweni ukuthi hayi kwabamba lo silibe sibheka isikhathi, masibona isikhathi ukuthi siyahamba bese siyajabula. Kodwa manje mase ngingasekho hlabelelayo sengishawa uvalo ukuthi yonakala into kaNkulunkulu ngihleli ngithule. Siyacela uNkulunkulu ukuthi asikhumbule siyeke uba nomathuba ukuthi ayisihamba isikhathi kuzophela kwabamba uyibani bana ngisale sengiqinisa nje ngeke ngishumayele. Ngiyacela uNkulunkulu ukuthi angikhumbule, ngibonge inhlanhla nethuba lokufinyelela emzini waseThuthukeni. Kimina bekunzima bengelula bese ngibona sengifikile, kodwa ukuhlela bengihlela ngenkani, kodwa ngibona ukuthi hayi engathi angizophumelela, kodwa futhi ngiqhubeke ngihlele ngenkani. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akwenza ukuthi kuphumelele ngigcine ngifikile phambi kwakhe. Angikwabanga ngisakwazi ukuthi ngizwe yonke inkonzo yasemini, kube nesimo esiphuthumayo socela abakhokheli, ngangabe ngisayizwa yonke. Kodwa udadewethu ebengihleli naye edokodweni ukhulume ngendaba enkulu ukuthi kukhona inkosazane eyayihlala ngaphakathi, ubaba akhulume ngayo athi yathola umntwana oqala, kodwa wesibili ithe masimthola ubengasemuhle kahle.
bambika enkosini ukuthi lo mntwana unenkinga. Yathi yabanika inkosi isibusiso ngoba odokotela base bebatshenile ukuthi lo mntwana bamkhiphe ngoba akazuphila kahle. Ngayikhumbula uNkulunkulu ukuthi nami ngayinehlelwa isehlo esinjalo. Kwathiwa lo mntwana omthwele uyakhula nje kodwa akanawo amanzi, asimazi ukuthi udla kanjani. Ahamba ayombika uNkulunkulu, wenza isimanga uNkulunkulu umntwana wakhula. Kodwa wathi masefike seyadlula emhlabeni. Nale ntshumayelo ukuthi inkosi yathi kulo mntwana ningamkhiphi myekeni aphile. Wase yaphila, uthe masephila bamnakekela nebala wadlula emhlabeni. uNkulunkulu wase emupha abanye abantwana. Kungenzeka makufika leso sikhathi sokuvivinywa ungacabanga ukuthi hayi kungani ushenge uNkulunkulu angiphingane nje ngibe ngimkhonza. Kodwa uthi uNkulunkulu siyafika isikhathi esinjalo bese siyadlula wabo uNkulunkulu esababusisa ngomunye umntwana. Uma isikhathi sifikile sizima sizamazimazamisa inyama noma umphefumulo engathi yadinga lento uNkulunkulu asikhumbule sibe nezinhliziyo zokubheka yena zokumethemba futhi nezongamdeli. Ithele intshumayelo mayikhuluma kanje ikhuluma ngesivivinyo ngayikhumbula mina. Ngase ngiyikhumbula nomuzi wakithi ukuthi kambe umuzi wakithi wawubona kanjani le ndlela yasebuhleni. Wayibona ngendlela ebuhlungu eyayinzima ngale ndlela. Ngizobe sengidlula kuleyo ntshumayelo ngihlale phansi. Kwabafika isikhathi ekhaya. Omunye womalume bami osadlula emhlabeni. Athi yena akenelisekile ngale msebenzi ayenzayo. Wayembusisile kakhulu uNkulunkulu, wayene construction company. Kuneyindawo nje la iGolimizi ayeqashelwa yona ukuthi ayakhe nako Free State esuke eMampondweni kodwa uyekwazi ukuthi amuphe lawo mathenda asebenza abe nomsebenzi omkhulu kakhulu. Kodwa ngebhadi akufikanga kuye ukweneliseka. Ngikhuluma le ndaba ngoba siyabona abantu banokugqugquzelana ku-social media ngezinto eziwusizo ezibuhlungu. Kodwa thina siyibonile lezi zinto emzini yasemakithi uvela ufikelwe usizo umuntu omekwenza. Emzini kaSinika umalume bese ethi hayi angihambe ke kaHotso ngiyothatha lento. Aphuma umalume ahamba eKaHotso ayithathe lento. Abuya ze naye ekhaya. Ibaleke ukuthi ifuna uba kwaba umalume owayenothando kakhulu. Thina izingane zodadewabo wayesinakekela nje kakhulu. Kodwa into besikhethe izingane zodadewabo. Siyayihlale ngayo ke lento ekhaya sekuhlekwa ngoba sesikhulile. Kodwa kwathiwa ifuna uLizi noThuleni. uLizi kwakuyimina bese ithi ifuna uThule ingane kaMalume wami omunye. Isho ukuthi mina ngifunelani ibese yasho ukuthi uThulisile ngifunelani. Sekumdlalo nje lento msisihleki siyadlala ngayo kakhulu kodwa ngaleso sikhathi sasizebe singabantwana yayijule kakhulu kubazali bethu. Sithathu size sizohlala naye umalume la eGoli. Wayenomunye umakoti wayehlala ekhaya eMampondweni kunomunye ohlala ngapha. Silanda eThekwini koma sihambe sasijayele ukuthi umalume uyasilanda kodwa sibuye sesizohlala naye la eGoli. Angazi sasingicatha sibathathu kukhona nomunye. Sithi masisahleli ke sihanjiswe kulento. Siyahanjiswa ke kulento ngikukhumbulayo wayengisendaweni ezintaba ngezikhathi za late ntambama ngemoto yakhe. Sibuye sesiyabuya. Angazi lapho kwakufika kwenzakaleni. Kodwa ngathi mangifika lapho kuthiwa yathi inyanga hayi impela yiyo le besimfuna. Siyambona ngamehlo. Kodwa useshintshile ufana nendoda. Ngavele ngafana nobaba kuthiwa ngavele ngafana nobaba ngendlela eyisimangaliso. Ngafana nendoda engayazi lento. Yasithi hayi ngisamfune ngaphephiswa idlozi lakababa. Yadlula yafuna omunye udadewethu uThule angimazi ukuthi wasinda kanjani nabanye kodwa somehow uma wavele wasilanda eGoli wathumela ubhuti wethu salanda eGoli sabuyela eThekwini.
Okubuhlungu ke yathatha ihamba ifuna kodwa yagcina ifuna ugogo wethoza loma. Wamnquma kabuhlungu wamthatha wamhambisa kodwa ngebhadi kwangaphumelela. uNkulunkulu wanqaba. Esehambile ugogothi emhlabeni. Okubuhlungu lokho umuzi kaSinika kwashiya umuzi uphelile amathuna agcina eminyango awoma bethu. Umuphila kulowa muzi uphila ngobuyiNazaretha. Masehambile ugogo wethu ngokusheshsha angamnika ukuphumula aphuthuma abuya azomlanda. Athe saseplazini lakhe eshayela ugandaganda umginqe phansi ahambe emhlabeni. Athi nanguma ahambe emhlabeni kwaphela inyanga ezintathu adlula. Kodwa usizo lwabakhona umalume wangcwatshwa kodwa akahambanga. Wayebonakala emini ezulazula emzini wakithi. Mangaba abantu bebuka ethuneni lakhe kuvuka umNazaretha ayogqoka ulenge nomgexa ayogqoka ulenge ngaphezulu kwethuna. Thatheni lento kodwa lethe usize emzini yakini. Wahlala nosizi lwakho noma lulubi noma lihlekisa ngabantu noma lunjani uhlale nalo ligodlo lwakho uNkulunkulu elanga uzodlulisa. Uma ufunda incwadi kaJobe lwafika usizo hanjelwa ingane zakhe eziwuthele wahanjelwa amabhizinisi akho wahanjelwa abasebenzi kodwa wahlala uNkulunkulu waseyaligeza usizo. Wayithatha lento umalume noma esehamba emhlabeni wayebonakala ehambile egcekeni. Kwabe sekufika isikhathi wavakashela uma ehamba kuNazaretha. Uyafika uma ngenhla kwendlu. Uthi sisolani usize mntakama. Kunjenje ekhaya yimi ngalanda into kaHotho. Ngicela ningithetheleleni bantwana bakamama. Kodwa into endenza ukuba ndikwazi ukusuka ekhaya ndize kuwe ndimapha ekhaya ndizobika usizi lami. Ingoba ngihlangane noShembe. Uthema uhamba uyesontweni ngalendlela uye eThempelini. Kwase kuqhamuka inkosi yathi uyangibona mina mfana wami ngiyinkosi uThingo lenkosazana. Udadweni uthe mehambe eSabbatheni kwase kukhunjulwa wena. Ngase ngicabanga wena ukuthi awuphumula uyantanta ezweni lasemhlabeni. Isono senzile sokubulala uma wakho asinantethelelo kodwa thina boShembe sokuphumuza. Sizokuphumuza cela udadweni mefike eSabbatheni akunikelele ngo5 rand. Akucelele intethelelo thina sobe sesiyakuphumuza. Isiumdlalelo into ekhaya kuyaye ukuthi mabase kukhulunywa kuhlelwi emzini kaSinika kuthiwa wayeqhamuka phuna amadlumba mangena yonke inhlobo yamakholwa wayewavimba ngeumbrella. Wayephenduka beyiumbrella evimba amakholwa azothandaza. Kodwa waphumula kulo uNkulunkulu wasekuphakameni. Waphumula kulo Thixo esikuye. Nanoma yiliphi usizo nalo. Noma ngabe libaba kangakanani, noma ngabe liyudla kangakanani inyama yakho nomphefumulo wakho. Ushilo uNkulunkulu ethuthukeni wathi leyadlula. Nalomndeni emva kokuhamba komntwana ngawubusisa ngomunye umntwana. Engathi uNkulunkulu angasikhumbula umizwi lakho elisho kabili lithi inkosi inibusise. Lithi inkosi inibusise. Sisamkele isibusiso sazi ukuthi noma yiluphi usizo esinalo lizodlula kunokuthi sacrifice ngabantu bethu sibathandayo nesibadingayo. Sizakhela icala phambi kwaNkulunkulu esingazi ukuthi siyoligeza ngani. Inkosi usise sikuzwile.